INkosi enkulu yasebuhleni bakwaNazaretha. Unyazi lwezulu. Ngiyazibongela ukuba namhlanje ngitholele lethuba angaze ngimthole. Noma ngasho ukuthi lo ungazalwa nje angaze ngivuqeka nje. Phambi kaNkulunkulu, uNkulunkulu ngicela ngiphi isibindi. Ngoba majozi lisibonga. Yizwe lakithi kamaphumulo. Bantwana bakaNkulunkulu ngicela kungalokhu leyo ngapha nangapha ngizezi igagu ngasulela igagu lokholomo ngicela ukuhlala endabeni. Ngicela ukukhuluma ngoThingo njengoba izwi lishilo. UThingo lokusazayo ngelinye ilanga bengisebenza ngisasebenza manje. Sengahlala ekhaya. Akukhandanga ukufika ekhaya semdodolozela. Ngayicelela mina napho ukuba ngiye ekhaya. Fika seyikhehla ngasakwazi ukuthetha isingane. Ngelinye ilanga ezweni lakithi. Ngiyabonga. Ngelinye ilanga ezweni lakithi uThingo lokusazayo lufike ethempelini ekuthiwa kusonyazini. Lokwenza umhlangano khona. Ngase ngibuka-ke ngabuka ngathi awu ngingumshumayeli. Ezweni lakithi ngilibala ukusebenza. INkosi isezweni lakithi na. Ngase ngithi hayi ngeke ngiyakhona. Ngase ngwethenga le ndoda ekuthiwa udokotela. Yayisinginike insuku ezintathu kuphela yathi bakuphela lezi insuku ubuye futhi. Ngithe mase ngisemhlanganweni. Ihleze ethempelini ekuthiwa sonyazini ezweni lakithi kamaphumulo. Hayi ngayibuka lento ukuthi ngizolo ngizula kudokotela. Hayi akuyele ukuhlupheka ngahlala phansi angaze ngilibele. Ngahlala bavala umhlangano sokuphela amasonto amabili iNkosi yalivala umhlangano. Sekufika uvalo ukuthi he sengiphindele emsebenzini manje. Yonakele lento ngizofika ngithini cha ngingakayi ake ngibikele iNkosi yamakhosi ake ngibikele uThingo lokusazayo. Ngase ngibika baba bese ngihlezi lapha ngokungemthetho. Emsebenzini kakaziwa ngishoko nokusho ukuthi ngophi vele nje kwathi nje nya. Ngicela Nkosi mase ngiphindela ngingaqoshwa. Awu yasho ngalelazi. Hamba no Shembe. Awu madoda. Angaliwe lutho izwi kuphela. Ngasuka lapho ngagoduka ngayithi ngavuka ekseni ngihamba. Ngawulala kamashu mangifika kamashu ngizovukela emsebenzini. Sengakhile phela nami ngikwakhile ngakulungisa ukuthi ngizofike ngikhulume kanje. Engicela ukuthi uNkulunkulu kangilekelele kukho phela ngoba kukhona noma kuqoqa kodwa uNkulunkulu siyawubona. Ebese ngiza ngikulo mgaqo odumileyo ke kwakuthiwa Westility sekulamanye amagama ake engasawaqondi manje. Ebese ngiza ngithi mase ngizofika emsebenzini bese ngithanga ngikhumbule kahle manje ukuthi ngizofike ngithini. Hayi bese ngawungena ngesango. Imene njalo esiphethe indoda endala kodwa imfishanyana ngaka. Ngithi mangena ngesango awu ngiyibona hansi khona office. Ngiyibona naliqalazi ithi ukuthi hawu uye ibisisukuma ibeke phansi ucingo isukume ivele ngihlanga bese ayijabulelanga khona okwalapha. Ayijabulelanga yazenza lento kwemizwana. Kodwa ngase ngivuma phela kuNkulunkulu ayakhothela yangaka manje. Ngibambe ngithi ngabe ngayibamba ngoba kuzowenza njani. Awu ngoba njalo. Ayibonga Nkosi. Ngaphetha lapho ibaba khumbula njalo bamila amasonto kungaziwa la account nguphi. Ngaphetha lapho yangibamba ngengalo. Ngene nami ngaphakathi la kusetshenzwa khona.
Yokhombisa konke ukuthi hawu usebuyile. Isho ngolimi lwabo ukuthi he's back. Abe ngikhombisa ngifaka nasema-office wakhombisa ukuthi usebuyile. Ithi suku lingishiya khona lapha bese ngithi hawu manje le ndaba kade ngizoyibeka nini? Ngibona ukuthi hayi isadangile hayi vele ngishiye phansi nami ngabe ngisabika lutho. Ilo ngahlala lokho akaze ngibike lutho lomphela. Akaze ngibuzwe futhi ukuthi hawu cha akaze ngibuzwe lutho. Kuze kwafika ithuba lokuba ngishiye kufanele ngilibonge ukuthi uthingo lenkosazana. Ngithi uNkulunkulu phela. Ngelinye ilanga lesibili-ke leyokugcina. Ngelinye ilanga khona lapha emsebenzini. Sekungene okunye-ke emva kwalokho. Ibhulu. Alihlupheli khona kwala. Le nhloko yakuqala yamabhulu. Abomvu. Laphuphuzela elithi mali imali ehlathini kuthuqula intombi. Ilo nhloko le yaphela ezayo sijwayeleke emasimini lapha emobeni. Inkomo yakha nabo bayazi kahle. Yona impela le ngotho zayo. Thina nje sasineminyaka yasinekisela kancane kancane ngizoqosha emsebenzini. Kancane ngizoqosha la ngihlala bo. Kodwa wenze njani? Ukuthi lo muselivile. Cabanga insuku masisele ngiphindela kule yabulungu madoda. Ngiphindela kule labhuna. Bese kuthi ngelinye ilanga hayi suka kufika kimi hayi suka kilo uNkulunkulu mina. Nginothi ngolokosazana ngeke sithujwe ibhulu kanje. Nile sebenza nani bekani la kubeni imali inkoloni asalifoni leli bhulu bekani la nawo babeke hawu ngithathe nami ngifake yami fiki weekend sizale ekhaya. Ufika ithuba lokubika baba lapha emsebenzini sinebhunu liyaslupha ibhulu. Cela ubalame ngalokufihla nje cela ubalame. Awulelozi ngosimbusise. Hawu ngathi awubili isonto phela phindela kabasho nakuhlala khona ekuseni ngiyagibela ngemsebenzini we-street phela umgwaqo odumileyo lo. Nabakalazi ithembu ukuthi we-street bayezwa naye. Sushintshile-ke manje. Ulazi kahle leli ganye kwelinkhohlo. Ngithi bangifika emsebenzini ekuseni ngo-7 selibiza meeting. Benivamisele-ke njalo masifika nje before 7 selibiza meeting. Usazozani ngokushesha qamuke ufisa lambe linayi ikhanda leli liphuqukayo. Bize uyabona-ke mawuzonile ukuthi hayi namhlanje libheje libomvu. Kazi-ke kuthiwa lithi-ke cha akukuningi okwami. Bengicela ukunazisa la ekhaya ngaqashwa mina ngaba yimeneja kwathiwa ngizosebenza iminyaka emithi. Ngalo wesithathu ngizokhuphuka kule direct. Kodwa manje abakwenzi lokho. Ngicela ukunitshela sengenishiya manje. Khona manje. Hawu ngathi winkwela lukhulu uthingo emhlabeni nasezulwini. Hawu ngabonga. Kodwa lapha phambi kwalo. Ngiyabuza mina ngabuza. Hayibo. Wenze njani? Cha makusangibona sengisithathile isinyathelo. Hayi ngemuva lebase ngine ngale. Hayi ngadlala. Awungathi ngigiya. Ngagiya madoda. Bekwazi ukugiya. Ngase ngidlala ngale. Ngibonga uthingo lenkosazana. Hayibo Nkosi. Ngithanda okuningi ngokwami. Ngicela ukukhuluma kwethingo kuphela nje izwi lishiwe bese ngihlala phansi. Nkosi busisa amaso.